Ilembe hayi ngoba lahlukumeza abantu uyawuzwa abantu abangakwazi umlando bexoxa ngathi uShaka wayehlukumeza abantu cha. Ilembe laline vision yokuthi isizwe asibe sodwa. Asikwazi ukuthi sikhuluma ulimi olufanayo sibuswe ngamakhosi ahlukahlukene ngoba mhla kufika izitha zethu singabenguni ziyosinqoba kalula. Wayesethi inkosi ayibe yinye. Kodwa ke leyo nkosi kuzoba inkosi ehlakaniphile enamandla. Onenkinga nalokho asho. Lalimi ngalokho nje ilembe lithi onenkinga asho. Kuphela. Amakhosi amaningi ilembe alilwanga nawo. Cha, ngoba bawuthanda umqondo welembe ukuthi asihlanganeni sibe into eyodwa. Kodwa yinye inkosi ile enamandla. Yimi ke lo kusho yena. Athi mawukuthi uyangiphikisa nginamandla, shono phisela phela sihlangane. Kubonakala ukuthi ubani inkunzi. Wayisho njalo umfoka senza ngakhona. Awusuka madoda. Mawunenkinga shono bese siyadibana. Kubonakala ukuthi ubani inkunzi. Yimo namandla, yimo uzonibusa nina nizoba ngamaduna ami ngaphansi kobukhosi bami. Usho mawunenkinga. Wayisho njalo umfoka Shaka senza ngakhona. Hayi ngoba ihlukumeza abantu. Wayebumba isizwe sodwa ukuze makufika izitha ngoba abelungu ilembe lalibezwe ngenkosi uDingiswayo kaJobe wakwamthetho ukuthi kunabantu okuthiwa ngabelungu abamhlophe. Kunabantu abamhlophe abanamandla abakwazi ukubulala into lapha kude. Wathi lesa sizwe siyoba inkinga ngokuhamba kwesikhathi. Kufanele sisifice siyinto eyodwa ukuze sikwazi ukumelana naso. Yayimhlupha ke leyo nto lapha enhloko ekhanda lakhe uNodumo Ehlezi kaMenzi ukuthi laba bantu bazofika. Nangempela belungu bafika ngo1824 kwaZulu sekubusa yena uShaka kasenza ngakhona. Wathi awunaba laba bantu. Inkosi uDingiswayo yayintshela ngabo. Wayebabona sezedingisweni yena. Ngoba wabuya nesibhamu. Wabuye egibela ihashi. Inkosi uDingiswayo beqala ngabe enguni ukubona ihashi. Baqala ukulibona ngenkosi uDingiswayo. So ke ilembe ngokuhlakanipha kwalo nanokuthi inkosi uDingiswayo yasuyabulawa kabuhlungu. Kanti yabona ababezoyenza kamnandi lento bebambisene. Kodwa ngasizogxila lapho. So ke amakhosi amaningi awalwanga ke. Yabona inkosi yakwaZungu nje uyiyona eyathela kuqala kwaZulu yathi hawu indaba ezetha khululeka mina ngikhona. Amabutho ami ngwafaka ngaphansi kwawakho asibangene. Kusho inkosi yakwaZungu lapha kithi khokho wami lapha emahlabathini awusuka. Nangempela kwaba kanjalo. So amakhosi amaningi isizwe sakwaZulu esasilwa nawo ingoba egoloza engazwani nokuthi angene ngaphansi kombuso welembe. Bese ke ilembe lithi okay phisa la ke ndoda ngiyeza. La lingajumani futhi ilembe cha. La lingabangeni lingomnyama lutho. La lithumela nje isigijima ukuthi hayi ngoba ke wena awuyizwa lento engishoyo phisela. Makuthiwa phisela ke kwaZulu usho ukuthi hloma. Hlala phe kweikhali ngiyeza. Lalisho nje kanje ilembe. Awu bese fika umthakathi wendaba namabutho akhe ayeqeqeshiwe. Abashanele ke lo wayegoloza bese ebulawa wakhe. Athatha indodana yakhe ayibeke esihlalweni. La lenza njalo nje ilembe. La lifike likubulale bese lithatha indodana yakho liyibeke esihlalweni. Iyona ke sizobusa ngaphansi kwalo. Ngoba wena ubugoloza bese kuyilo samadada. Yabo. So ke impi yamandwandwe ithe ingakadibani. Amabutho elemba ihlezi phezulu egqumeni lakwagqoqa. Amandwandwe lapha ngaphesheya. Ngoba phela impi engamani idibani ilwe nje. Cha. Yayike ifika ihlale nje insukwana impela ibhekene nansi enye ngaphesheya nansi enye kubukwana nje kungakaliwa. Yabo uthi mhlawumbe kuzophela noma insuku ezimbili noma ezintathu. Zisabukana nje. Ngenkathi ilele ezinye insizwe ezinye ayilele igadile ibhekile. Yabo kuze ngabikho uzojuma omunye. Bathi yathumisa ixoxo impi ukuthi izodibana kanjani. Akwasukuma inkuzimana nguManyosi kaDlekezele waseMambatheni. Eqhawe. Eyayibuthwe ebuthweni lezinyusi. Bathi uManyosi watshela inkosi uShaka wathi hayi mina indaba ezitha ngizohlabana kuqala mangabe sesibhekene namandwandwe yimi ozohlabana kuqala. Hawu lithi ilembo yebo na athi ngizohlabana kuqala impela. Hayi lathi maliphuma ilanga ngelanga impi yabambana ngalo laselisha ilembe limkhumbuza lathi awu emfoka kaDlekezele. Uthe wena uyohlabana kuqala uma ngabe sesibhekene namandana nanka phela. Awubathi umthakathi wendaba wasesukuma uManyosi
Lensizwa bathi yayinomzimba isiduhla. Yabona nje mangibuka lensizwa ngakithi kwaNongoma eshaya induku ewumkhephehlelo ukuthi uShalbedi. uShalbedi mfoka mthetho. Yabona le yansizwa uShalbedi ngingayifanisa noManyusi. Ngoba uyibona iyalo umthakathi wendaba kuthi nomzimba wayenjalo kuManyusi. Bathi wasukuma wasegiya umfoka Mbatha. Wagiya waqonda kuwonqa amandwandwe wayisema lapha ezantsi. Wasebachapha ngenhlamba. Ngoba inhlamba ke kwaZulu kwakuyindlela nje yokukhuluma. Shiya manje oba sesiyambabaza umuntu mesuke ethuka kwaZulu kwakuyindlela yokukhuluma nje ukuthuka inhlamba. Yabasho ngenhlamba babiza phasi kwedwa abazonina abatshela ba amagwala ngeke bayenze lutho yona. Yathi manje ukuthi bayazethemba yabakhipha insizwe yodwa manje ibhekane naye. Thuthela amandanda avutha, athuthela amandanda kanuni wabo. Base kuphuma basekhishwa ke insizwe yodwa yamandanda kwathiwa ayibhekane yaphuma iqhasha ngenxa yokuthi ithuthela iganuni wabo uthi awunanga ukuthuka